lapho ephakameni eyafika umuntu emuhle namathesipesi kaNkulunkulu lapha egcekeni phansi kuNkulunkulu ziningi izinto ezingafanele zibe khona la umuntu bese buka bathi lapha abantu benza kanje lapha egcekeni kuyinxa abashumayeli mase lengishumayeli ngaphela yonke lento lezwa ngabantu egcekeni sithathe lo muntu sinezishumayeli izinto ziqhubeke ukuba khona egcekeni zingapheli athi mase bemvangeli lento engaqeda ngomvangeli abavangela umbona yonke lento sithathe simenze umbangeli izinto azipheli zikhona bezikhona lapha namanje zikhona mase bengumfundisi qeda impela uNkulunkulu amenza umfundisi izinto azipheli awushembe lezi ukuthi sikhohlwe sokuze njani ke lo muntu iselo sikaShembe sinye lo muntu abantu abanjalo bayavama ukukhathaza afike bebukhulu manje phezulu abanye abafundisi besinike indoda lapha izolo le ndoda ithi ngilandelwa ngabantu angilandelwa izinto esine impela ayilandela le ndoda inamazamani bani baze bayilandela abaningi le ndoda leyo hamba nabo lelila ngaphakathi lekubaba awusekho emhlabeni lokho umhlaba mhlawumbe inkulu lentalisothi biyoza nginemgaqweni wathi omunye ngesibani isibani bani sagcotshoke ngithi hawu agengcotshoka ushaya leyo ndoda lempela yathi mase hamba nabo bonke la abahe bagcokile bayithi 2006 ngoJulayi kwagcotshwa abantu abaningi bakhokhela abaningi abavangela abaningi abanye bazinikeza amagama bengekho besemakhaya lezinto ezinjalo manazana ayizona eJehova isona umnikazi wesonto kuphela kakhulu kabe efuna thina eqinothile bese khona sikho leqilo esiqinile kodwa kubuhlungu ekwenzekayo namhlanje abantu baxoveke bonke abantu angoxovekile amagama abafundisi abalendaba nabafundisi abanendaba ufundisile umfundisi kuleli sonto umfundisi uyinto enkulu uNkulunkulu lesonto umfundisi ngoba umfundisi uyisandla sikaShembe ukuphotha abefundisi bona uShembe abachumayo abanika ubhoko lakhe yabo babhathisa abantu bakhenza abantu umfundisi yenathi uShembe ayobusa abantu balaba bethu sifihle babusile abafundisi bona abanike ubaba bachumayo bamukisa abantu isidle singcwele ziningi izinto uNkulunkulu abafundisi abachumayo ngiyajabule umuntu mayekhuluma ngomfundisi kakhulu namhlanje uhambile emhlabeni uShembe uthi umfundisi aphelekezele ukuyodlala ukugcina manje uma sokhuluma ngomfundisi kabuhlungu kanjena mase kubeka endle kokugcina usungcwelesile uzolunga kodwa kulinye usuku umfundisi uNgomezulu nyamazi uNgomezulu sekuseni kwafika indoda enkosini ila baba sibani nje sibani baba nje kubuhlungu ukubheka uNkulunkulu kathi nje umfoyi nje sokhethile baba inkosi ubusile lasi sibusiso lesi kwekapela siningi ibusiso ezweni lenkosi siyithinga lapha ekhaya inkosi uyashazibiza ke inkosi hamba uzisibani wakhethiwe no wafika nje kusabelisa ubaba wajabula mhlambe uzokhuluma ngalento oyikhuluma nenkosi yafika ba inkosi izolo kade ulapha ukhuluma ngoNtombela nangu uNtombela mhlambulule ngemva kwakho kufika abasezulwini bathi uzophatha inkonzo kusasa lapho umuntu akayiphatha inkonzo engcolile ungcolisile mhlambulule uthi ungomizwa kwaxoxa inhlabathi usele usuku laphindanga abonakala esontweni wahamba nomphela mhlambe nami ngikukengeza bangcolisile londana akufanele
umfundi sephethe inkonzo uzoyizwa kanjani inkonzo ezikhuluma ngayo kuyasethi nyoba bemzini wakho lapho kodwa bakuhluphayo bazophuma kwakho igama lokumfundisa kusilona awethu amagama abafundisi nesemagama ethu saqanjwa ngoba nebongo zethu isazana zikhona uthi mkhokhela kusilona igama lakho mkhokheli masibani ba kanti basibani ba uthi mfundisi igama lasezulwini lelo esiqanjwe ngalo ba masifika kubantu basihloniphe abafundisi bakashaya sinamagama ethu ngoba uthi mfundisi uthinta ushayela uthi mfundisi mkhokheli baze basha bengithani isidlalo kumfazi mkhokheli umfazi uNazaretha asimfune uNkulunkulu silapha lezi incwadi zikhuluma ngenhliziyo yonke isuke enhlizweni yonke lento ngeke yenzeke ingaphumi enhlizweni ukukhuluma amazwi wabhekise ukugcotha kaNkulunkulu kathi nasisote basihloniphane maNazaretha Amen. Ushabu sifundi sithi enhle inhlonipho enhle kodwa uma sesahloniphani lelibandla lizodingiswa kanjani libandla lelikhulu Shabani kuNazaretha ngawe ungahloniphi kwakho umuntu azaqephuza aphendule umfundisi kabuhlungu umfundisi akaphendule kabuhlungu umfundisi isandla sikashayeli sokuphonsa nomkhokheli futhi akaphendule kabuhlungu ubushembe wakhe ngawo umhlaba wonke labantu abangajona nathi futhi bagcotshwa asiphathe kahle kubantu amen abanye abantu bathi bangena ephutheni ngenxa yethu nabagcona ngabe sibanga uNkulunkulu usabele indawo zethu nasiyathi indawo uma ufika endaweni yomunye umfundisi ngala ivangeli uthi ngiyoshaya hambe uyophikisa abantu uthi basufika endaweni yomfundisi mhlambe ke akekho uzoshaya umthetho kule endaweni yomfundisi awuphatha umfundisi akenzi kahle umfundisi ezithi noma imidebe ezithi umfundisi lo ekhulumela bazothi abantu abaphambi kwakhe bakhuluma kabi ngayo asiphatheni kahle bagcona incwadi lapha kwezikaMose izinkabi kamakhaleni wakho emzalwane wakho omunye bayidukile ibuyisele kuye uma idwile esipani sakho inkabi kamakheleni wakho ibuyisele ungayibopheli kungathi nabagcotshwa makufike abantu bakantombela ufike kini awuntombela baba futhi intombela futhi intombela yaphela hambe sengizobuyela isonto wakho manje baba uzale ikhona indawo ngalungisonto makunjalo akukho lapho kuphela wonke umhlaba kunje ubaba uyahlupheka kakhulu ngamacala izwa yethu akathokoza umjabusaneni ushayela uma ifika phakathi uyajabula uzothi ngiyanithanda maNazaretha kodwa angiyithembi uma thenjwa yethu thenjoba manje awethembu yethu thenjoba mhlawumbe ehamba emhlabeni ukushinda ungayithembi ngoba lapho ehamba khona ushembe ufuna afika abantu bebahle bezwana beseksana nangikhuleka ithi nabantu bebaningi omama kathi mephele isiphelo sombili afika sithathe esiprithe asifake emntweni wakho umnyuma ukujatha kube kuhle bese sibe njalo mina ukumlaza ufike encwadini yami Izeluleko zikaShembe emzini wasePhakameni March 1932 ubusiwe unesihawu ngoba naye uyohawukelwa mhlazana ehlelwa usizi ngoba usizi akusilo lomuntu omunye lwabantu bonke abaphansi komthunzi welanga noma usakhululekile namhlanje osizini kusasa nawe uzobhajwa njengabanye bebebhajiwe izolo ubusiwe ongahamba emkhondweni yababi efisa ukuba bakhululeke ngokuba naye uzobhajwa kusasa abuzwe lobo buhlungu obabuziwa yilabo namhlanje
Ubusiwe obopha amanxeba abalimeleyo, ngoba ukulimala kusikho komuntu oyedwa, okwabantu bonke abaphansi komthunzi welanga. Uma uphilile namhlanje, nawe kusasa uzolimala ufuna abakubophayo. Ubusiwe wesula izinyembezi kwabadabukileyo, ngoba ukudabuka akusikho komuntu oyedwa phansi komthunzi welanga, okwabantu bonke. Uma udabukile namhlanje njengabanye, kusasa uzodabuka ufuna abakwesulayo nawe izinyembezi. Ubusiwe ungahloli izono zabanye abantu. Ubusisiwe ongahloli izono zabanye abantu, efisa ukuba bakhululeke. Ubusiwe lowo ongabeki indlebe yakhe kwabahle bayo, ngokuba ukuhamba ulalela izinhlebo zabanye abantu, lokho kuyimpande yaso sonke isono. Ngokuba umthanda kanjani umakhelwane wakho, unesazelo sokubi ngaye na? Ungakholwa kanjani umzalwane wakho uma wamukela inhlebo yabamhlebayo na? Ubusisiwe ohamba emgwaqeni engayicijisile inhliziyo yakhe, ukuhamba ulalela ukubi kwabanye abantu, yena aze akhubeke enhlizweni yakhe, abe yisitolo sezono zabantu azibuthayo ngendlebe yakhe. Inhliziyo yakhe ingeke imenamise uJehova, ngoba inhliziyo yakhe isemeveni izono zabantu ahamba ezibutha ngendlebe yakhe. Azitshaleke enhlizweni yakhe zilesizo ezakhe. uJehova ngeke ahlale endaweni eyincindezi kanjalo. Iyohlala kanjani uNkulunkulu enhlizweni zethu? Iyohlala awusethemba kanjani uNkulunkulu masihamba? Sikhuluma bonke abagcotha. Ngibona abagcotha nje bebodwa nje eNazaretha, abagcotha beyinkulu yabo uNkulunkulu. Nathi futhi masingazilengise ngoshekhazi. Ngoba kunye usuka kithi. Abanye bazibangela emaphutheni abantu ngathi. Ngoba mina ngizibona ngingcono kunabanye abagcotha. Munye umuntu omkhulu lapho ngenasono mshayelo kuphela. Amen. Nami ngangena ezulwini mase ngincuma. Imehluli. Munye umehluli omisa umthetho. Shendo kuphela imehluli omisa umthetho. Mina ngezami zona. Ngisafanele bengifike ngimiswe ngehlulelwe ngazo. Ngicela abantu. Sibuyekeni eNazaretha lokho. Ungcolisa ibandla. Abantu bakwaShembe bazwanga inhlonipho, abantu bakwaShembe ukuthi makunje ngiyangisiza inkosi. Mina ngiwafuna amacala. Angiwafuni amacala mfundisi. Inkosi silena Bethlehem intabazo. Ithi bakuShembe mlomo ngathethi imali. Kodwa manje bangiphikisa. Athi bonke bangiphikisayo ababeke phansi eNazaretha. Lokugcotshwa kungaka eNazaretha ngiyala. Sagcobana nje kwezinja. Ngolinye usuku luthi uThixo namakhosazana eSepteni babuyile abaningi. Asengathi baphupha namajazi abagqokile. Nalephika bayifakile, bayithula kanjani. Manje bathi ngibaphisele ingubo zabo sebeyihlengile. Sithanda. Asazi babuyiselo yini. Kanti ikhulumile ngaphambili. Bathi bonke abagqoke ingubo ngemthetho abayibeke phansi. Abagqoke izingubo ngemthetho bazibeke phansi. Masithi umfazi wakho ayayenza kufanele baba njengoba bazalwane hathi ke. Ayiseka abantu ngathi bazalwane hathi. Ngoba ngeke imise lapho yakho. Kuna satshela ubani ukuthi umuntu wezibandla umozwami emhlabeni inhlanhla kangene ezulwini. Ngina bagcotha basho ba.
Safisa ukujota nje. Kunabantu abadala baze bahamba bagcotshiwe. Bayangezulile bonke labantu la. Ngingathi inkosi phambi kwami. Ikhona umuntu ebihlala lapha ekuseni. Nesonto khona ekuseni. Anikhona. Mase hambile emhlabeni lo muntu. Uthi akasayiboni indlela ekuseni. Nasekuseni futhi akasakwazi ungaphi ekuseni phela. Kodwa nihlala khona ekuseni. Khuluma wena. Nkosi. Oh khuluma. Ephakameni nizwa yini abafazi beni benza onomathiye nizwa yini abafazi beni yayikahle amakhosi yakhe abafazi beni benza onomathiye ibishembe wayelethe inkolo efana namaSulumane ubaheka indoda inkosi azipheka itiye ngale kitchen mselungile ebese shayisa kenyeke iphinde thatha itiye isihlali phuze nenye indoda ithi omngeni ngabina nomoni nomngeni baguqela wonke amadoda amafazi beni amanye amakhosikazi asaguqela amadoda emakhaya kodwa mawufike indoda efunda ukuguqa losuku lonke yazi indoda uma eguqa lapha uyambuyisa umfazi wakho nomfazi zebheka phansi sithi ngiyaphila kodwa Sagcina la ikhaya baxoxa ngoba. Yasimana lapho umbukizile umbuka nezinto. Sidayiselana ngomketho. Yabona inkosi yazi mase yoguqa kuwe ekhaya. Akaguqeli wena iguqela oyihlo omkhulu. Amen. Uma engaguqeli inkosi yazi neso. Abasaguqela baba omkhulu. Uqela wonke amadoda. Sizofuna ubungcwele mina sizocela ubungcwele. Namhlanje ngeke nasula ukugcina namhlanje masingacabanga. Lento ngayitshela ebuhleni. Mhlathi baba mbali kumdlulu elophethe idaya. Uma sinenkonzweni yantambama wemqala nathi. Abiza abavangeli. Niyabona abavangeli abalotshela amabandla ukuthi uhleli wesibonisweni. Angabikho azomfica baba icabanga kwakhe. Ngicela futhi baba simunye. Mhlawumbe mawunokwakho ukuhluphayo. Uthi mesihambile ubaba seshisa ibusisi ungabuyela. Laphuthanda khona. Kodwa ngifisa baba afike sibonisweni sihlukene phakathi. Kuba ngeke sishise isibusise enyakatho makunjalo. Ushembe yaqala lapha enyakatho kufika seloku kuphethe umphethe wazi wekhombe. Wathi mayele entabazwe eBethlehem. Ngamadoda amathathu aphumele kubamkhulu lapho ukuthi ngibe ngilapho nje azosaba ngeke silandele. Usabambele usafuna bakulandele namanje. Uyeke ngale nto. Asibe munye eNazaretha. Amen. Singaphindi sehlukana. Amen. Lokhu yakuyeke. Iphethe enhle namhlanje. Amakhosi ethu namhlanje. Mawaqala phansi izobuyisa kunikeza amakhosi akuniphila. Leki nabafundisi manje. Uthi ithile siyasehluleka. Ithile siyasehluleka. So namhlanje abantu bomfundisi babuyisele kumfundisi wabo. Kuzophela ukuxabana. Kuzophela ungezwani. Uma ufika bazokunika imali ehamba.
Bese awunikwe inyanga izimali yakho. Othe ekhaya kuholele la ekhaya. Uzofika isiponsor lokulimali yakho uhamba ngawo usasuyele. Indazekwa. Afina bakhweze futhi bakusele imvuku. Uma phela kwanisa leyo nto leyo nje ukuthi uma ufika kumfundisa omunye shimaka ivangeli kahlale. Ithi incwadi lapho uzomthanda kanjani umzalwane wakho. Uswazi ukuthi inhleba bamhleba ngazo na. Ukuthi uyafika nje cha nangu lo mfundisi lo. Nangu lo mfundisi lo. Amusho konke bathi hey. Ngithandayo yinye. Ngikhuluma umnyango uthi namakosazana uncede ya. Ngithi namagwego. Hlali ngaphansi kwami. Bathi into yenze ukuthi ikambi fika ina phambi kwendoda. Ithi wendoda izokhumbuza amacala akho wendoda. Yakhumbula uhamba thingubo nomfazi labantu. Yakhumbula lonto le. Ucabanga yongena kodwa kahle izulu wena. Ifika mhlawujabule lo ndoda amagwego yafika yakhumbula. Yophela umjabule. Ifike kushiye iye komuntu. Siyakhumbula wena. Uthi ingane zikabantu zakhali ingane zikabantu zayebe ulila. Ngenxa yakho. Uyabona ziyahlupha. Ngenxa yakho. Ngiyongena ezulwini kahlanda wena. Ikushiye futhi iye komuntu. Ikumsala amacala kade wenza. Siyogula ngenhliziyo. Ngizoyami vuma. Vuma ngilandele sizofuna isibusiso. Ngisoya namhlanje emawakwenzi incwadi egcina. Emayibhek 12 14 ivela yakhe. Emayibhek 12 14. Zamani nihlale kahle nabantu bonke. Nibe nobungcwele. Angeyibone inkosi noyedwa ongenabo. Inkosi ubusisi. Asizameni manazareta kuya namhlanje. Inkosi izosho ubungcwele enyakatho. Amen. Ungazehlusika wena, ungazehlusi. Masibusisi inkosi lapha. Uyekini ungenabo ubungcwele. Noma ubani akaye ekhaya kubo osenobungcwele. Uyeke ukuthi angiphiwanga. Ngopho abantu esontweni. Angiphiwanga baba. Ngiphiwa, nazaleka naso. Lawa mazi ukuthi yaphela. Usenokhosi. Iyacela ukulomuhle. Ukhumbula okhokho nababamkhulu nawo baba angiwazi bekhona inkosi. Ngicela sithilo sami bekhala phambi kwakho Nkosi. Bese sibizingelezi basondela bonke semdini wakho encane.
abantwana bazalayo Nkosi bakhumbule ebebuhlungu manje lapha ngibone izingane azikho lapha ezalini lapha encane ngathi ithanda uShambe iyamthanda kakhulu uShambe ngathi niyenza inkonzo lapha ngayizwa kodwa manje isithe esibhekene naso ingwaqwa isithe ithanda ukuqonda sela Nkosi iyekise akathu ngikhuza futhi iyekise Nkosi ithande wena ingane yami zonke ingane zami Nkosi enye endala ayikuthanda futhi nayo namhlanje hamba ngikushaya yasuke yabona zasemhlabeni nje ngikusize ngalapho Nkosi amakhosi umkhumbulo kumele ingane nabanye abantu ezami njengakhona bakubuhlungu kakhulu ezinye ingane lapha zahlekile phambi kaNkulunkulu ukuthi ezamazinyo yawuthisha inhloko ngihamba ngikushaya namhlanje nenye futhi uthisha eThekwini mangibona abagqoka amajazi ingekho babuhlungu kakhulu Nkosi yamakhosi ngicela Nkosi umkhumbulo wesizwe ukuthi inhliziyo yami Nkosi yamakhosi Bisifisa uNkulunkulu mayifika lapha kucela ukukhanya ugesi nini nobusuku kodwa banga njengemfiso zethu siyacela umuhle ngofika kusasa ukuthi singaphezulu kwalokho kuyikho amen siphe amanye amandla ngilapho ngiyagcina khona ibhombe lesana impondo